Ingoba vele ngifuna ukuthi bengixazulele inkinga yami engibhekene nayo. Ubungeke ulanda ifamily yakho ngcono izoxazulela inkinga balanda amakhamera ngoba kinawe amakhamera. Akwazi ukuthi ngingalanda ifamily ngoba nawe uyazazi inkinga zomndeni ukuthi ziba njani. Kusizani ngoba lento vele izovela hlezi ngikutshela yona. Usuyifakile nje vele izovela ku TV yonke lento. Kulungile ngiyezwa kodwa ekugcineni fanele sithole isisombululo ukuthi lokho engize ngakho kuzolungana noma cha ngoba cha ngeke ekugcineni ngiyafisa ukuthi kukho konke kuzama ukuthi kulunge ngoba usuqalile vele wakumosha. Lokho ebengikade ngikhuluma nawe ukuthi sisu ngiyoskipha akwazi ukuthi ukhipha ingane yami ngiyoskipha isisu ngiyoskipha nje ngoba lento yethu angeke izeyenzeka ngoba usuqalile nje wayimosha manje usuyibeka emehlweni abantu uyayindlala isibuki iBhayibheli into ebuwa wonke umuntu. Uyazi into engizoyenza mina okungcono ngoba mina ngaze ngisho ngiyahlele uko ayisekho into engcono ozoyenza. Ngizocela wenze kanje uzothatha ingane yami uyilethe la kumina ngizozondlela yona ingane yami ungayikhipha ungayibula leyo ngane ngiyayidinga leyo igazi lami mina nawe vele saziwa njengobhuti nosisi emphakathini. Lalela ke bhuti wami ngoba fanele ngikubuyiselela ekubeni ubhuti uyeke ukuba ubhebi ngoba la akuhambi kahle. Lalela ke bhuti wami ngibhukhile mina kudokotela isisu vele ngiyoskipha ngomhla ka-21. Uyahlanya phambene cha ilokho ke kodwa engitshela khona ngoba bengithi ngizongifuna ingane yami yiphi yona ungalinga nje lalela ingane iseswini sami into engizoyenza mina ngichazele nje ukwazi lokho kusukela namhlanje njengamanje ngizosuka la mhlambe ensukwini ngikwazi ukuthi ngixhumane umndeni wami abese ngikwazi babikele ukuthi ngizokhipha abantu abazovibeki ingane yami ngiyayidinga. Okay. Yabona wena uqalile imani phela le ndaba bafethu niyazi nodwa mina ngiyazi yabo kuyimanje ngithola ukuthi niyathandana usisi uveza ukuthi ubhuti kuvela ukuthi kukhulelwe zikhiphani lana mfethu yena lo ofike kuwezopho nawe ukuthi indaba uyayithanda awubuzi sengiyabuza manje ukuthi zikhiphani Zembe bengitshela ukuthi lento ngeke izilungisele isitori eside kakhulu yikho uthando lethu besifihlile ola lo yena ke akachazelanga ngani ubhuti wakho lo cha lento akachazelele lento kanje mfethu kuchazele noma wakhe bayathandana okusho ukuthi ke bathandane kanjani na bathandane mina sengikhona naye esekhona shuthi njengokuthi uma wakhe uma engabe efika lapha ekhaya afika esefika naye yabo into kanjani okusho ukuthi ke phela ke ngokuthi sisebancane ubancane kwethu nawe yazi ukuthi uma umuntu khala uhambe ubuye udlule khona uyabo futhi ke kwase ngivela kwahlala isisu ke yabo lo muntu ke angena wakithi nami futhi ngiyesami isibongo yabo ukuthi ngoba uxazulula kanjani ke wena lalela ngilinde into enjengalena nje uxazulula uyithini okay kahle nina nikopela abazali nibona abazali bejola kumnandi nase najola nani ngezazi